Mbukeli okhona ekhaya, ngiyabingelela emagumbini amane omhlaba, obuyelayo udla imithandazo eMpumalanga iMpilitif. Mbukeli okhona ekhaya, uma sekuvume abakini uzophumelela, uma sekuvume isithunywa sakho uzophumelela, sekuvume iy'ngelosi zakho uzophumelela, sekuvume inhlabathi yakini yasekhaya kamama wakho uzophumelela mbukeli okhona ekhaya, akekho umuntu ozovimba mbukeli okhona ekhaya. Ekumele ukwenze nakuyi-one, hlala emkhulekweni usumele impilo yakho mbukeli okhona ekhaya, unga-give up-i futhi ungaphelelwa amandla as long usaphila emhlabeni, kumele ukuba mbukeli okhona ekhaya impilo yakho ungayidedeli kalula. Ungavumeli izitha zidlale ngempilo yakho, abathakathi, abonhliziyombi, abantu abangafuni ukukubona phambili nempilo, ungabavumeli mbukeli okhona ekhaya. Usuvuma impilo yakho ihlakazeke nje phansi ngaleyo ndlela, ukhona wena uphila, udla amabele, usahamba ngeyinyawo ezimbili, usanamehlo amabili, usakhona ukucabanga, usenomlomo, usakwazi ukukhuluma, usenezandla zombili mbukeli okhona ekhaya. Ngokwenza lokho uyobe wenza ukuthi abakini asebalalela la bangabi proud ngawe, bangajabuli ngawe. Abakubone uzama ukuze nabo bakwazi ukuba bakulekelele mbukeli okhona ekhaya. Ungathi ushayise kanye noma kabili noma kathathu bese uthi uya-give up-a ngempilo, unga-give up-i mbukeli okhona ekhaya. Indlu yamaRoma ayakhiwanga ngelanga elilodwa, nenja yawaceda amanzi ngolwimi. Mbukeli okhona ekhaya, uma ulokhu uzama nje ushayisa, uzama ushayisa, kuyogcina kulungile, kuyogcina kwenzekile lokho mbukeli okhona ekhaya, lokhu okufisayo. Yebo, imali awuyitholi kalula, imali awuyibuthi phansi, kepha mbukeli okhona ekhaya usuvumela izitha, usuvumela abantu bahlekise ngekhala kini, bahlekise ngempilo yakho, bahlekise ngawe, wena ukhona uphila udla amabele. Ba-prove wrong ukuthi wena awuhambi wedwana, uhamba noNkulunkulu, uhamba nedlozi lakho nabakini abakuphethe, awuhambi wedwana mbukeli okhona ekhaya. Inkosi ikubusise, inkosi ikukhanyisele. Khombisa abantu ukuthi awuhambi wedwa, kukhona onakho okusemzimbeni okungaphakathi kwenhliziyweni yakho. UNkulunkulu nawe uyakubona, abakini banawe bayakubona. So mbukeli okhona ekhaya, unga-give up, ungaphelelwa amandla. Ngithi kuwe ngumthandazo Dlamini, sumela impilo yakho. Sempumalanga se-Piet mbukeli okhona ekhaya, siyahlola online, zikhona iwasho lapha ekhaya noma ngabe ukude ngizokusiza mbukeli okhona ekhaya. Sempumalanga nePiet la ekhaya ngosakugezisa, sikufake empophomeni, sikufake ezibeni, sikufuthe, sikuvule inhlanhla uthole umsebenzi, uphumelele empilweni, uyiphathe imali. Ngeke uze uyiphathe imali ibe yiningi kepha lokuthi ungenzeki.